Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 181. Agama
Amen. Isihloko salenkonzo sithi isibani seAfrika nguJehova kuphela. Amen. Isibani seAfrika nguJehova kuphela. Ngizofunda isihlabelelo samaNazaretha 120. South Africa vuka, zokhele izikhoni zakho, zisondele zonke izizwe, ziwothe umlilo wakho. South Africa vuka, ulibase iziko lakho, uJehova uThixo wakho akunike elakho iziko. Asikho esinye isisekelo kuwena Afrika, nguJehova kuphela oyisibani sakho. Ngiphelele ngiyethemba liyophuma bengathandi ilanga lakho Afrika, zolotha zonke izizwe. Amen. Kwesinye isikhathi ngiyangibone sengathi emhlabeni ababaningi abantu abanenhlanhla njengami, ngoba uNkulunkulu uyaye angibonise izinto abantu abaningi abangaziboni. Umama wami wakhula intandane, wabe sekhuliswa ngubaba mkhulu emenza ingane yakhe. Ekuhambeni kwababa mkhulu umama wabe sehlala nenkosi ilanga, kwaze kwafika isikhathi sokugana kwakhe kwampaza. Ngaleyo ndlela ke ngakhuliswa ngumuntu ukukholwa kwakhe owakuncela kushembe ngokuphelele. Ekuqaleni kwami ukufunda ngangingaphansi kwemishini yaseLuthela, ngoba ngaleso sikhathi izikole eziningi zaziphethwe ziyimishini. Ekhaya ngangimnazaretha, kodwa esikoleni ngingumluthela.
ngoba ngangiyilandela cishe yonke indlela yokukholwa yaseLuthela. Sengise high school ngahlala boarding school iminyaka emine ngisalokhu ngingaphansi kwebandla lamaLuthela. Lapha esikoleni ngaba lilunga le-SCM, Student Christian Movement, kodwa ngingumNazaretha. Kodwa engekho esikoleni owayazi ukuthi ngingumNazaretha, ngoba ngaleso sikhathi esikoleni zemission ukuba ngumNazaretha kwakuyinhlekisa. Ngakho-ke sesaba ukuhlukunyezwa ngothisha nabafundi. Ngagcina sengusihlalo we-SCM, ngikhethwe ngabantwana abasindisiwe ngoba bengithanda futhi bengethemba kakhulu. Isikhathi esiningi ngangisiphila njengomKristu, ikakhulukazi sengise boarding school. Nokho inkolo yobuKristu ayizange ingingene neze. Engangikuthanda khona kwakungihlabelela kuphela. Kwakunezinto eziningi ezenziwa khona okwakuthi uma ngiziqhathanisa nobuNazaretha ngibone ukuthi kukhona ongacacile kuzo. Kodwa ngaphezu kwalokho nganginesimo sokukholwa engiyaye ngizwe namhla besibiza nge-spiritualism. Umehluko kungukuthi mina angaze ngibe nomoya wabaphansi kumbe wamadlozi. Kodwa kwakusekukhuleni kwami ngangixhumana noNkulunkulu ngezindlela eziningi. Ngangiyimonitha esikoleni boarding school. Ngakho-ke ngihlale ngibheka ukuthi abanye abantwana basiphatha kanjani. Ebusuku sesilala yimina owayebheka ukuthi silala sithandazile. Kodwa ngangiyaye ngiqoke omunye umfana ukuba athandaze, mina ngingathandazi. Kodwa uma sekucishiwe bese ngiphuma ngiya etoilet lapho ngizothandaza khona ngedwa. Itoilet kwisiguqu sami. Lokho ngikwenziswa ukuthi ngangayemukeli indlela abathandaza ngayo, kodwa ngingakuvezi lokho. Ngo-1973 ngifunda umatric, kwaba nesiteleka esikhulu sabafundi esikoleni. Nami ngazimbandakanya kulesi siteleka. Kodwa kwathi ngobunye ubusuku stadisha nabanye abafundi, ngabona sekukhona inkosi ilanga khona eklasini. Kodwa abanye abafundi bengayiboni. Ngashawa uvalo, ngasuka ngaphuma, ngase ngiya esiguqweni sami okwakuyitoilet. Ngithi ngiyaguqa, ngezwa inkosi isikhuluma iqondise kimi. Kukhona lapha etoilet, kodwa ngingayiboni. Ubaba wabe sengibuza ukuthi ngisihlanganiselane nalesi siteleka. Waqhubeka wathi, uyazi yini ukuthi othisha basengozini yokubulawa ngabafundi, kodwa bangasindiswa nguwe kuphela, ngoba nguwe wedwa umNazaretha esikoleni sonke. Wabe sethi angiphume eklasini ngiyothandaza ukuze ngivikele othisha ukuba bengabulawa ngabafundi. Le ndaba ke inde, ngiyayifinqa nje.
kusukela kwasekukhuleni kwami nganginakho lokhu kukholwa ngemizwa engathi i-fanatism. Yonke into ngangiyilandela ngesineke futhi ngikhonzile ukufunda, ngenze ucwaningo ngayo yonke into engiyifundayo. Kulesimo into eyangihlupha kakhulu ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uShembe efike ethi angivikele abantu abangamaKristu ukuthi bengabulawa ngabafundi, yize bona bengazilutho ngoShembe. Okwesibili, angizange ngiqonde ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uShembe inkosi ilanga afike kimi, hayi ngephupho kumbe ngesibonakaliso, ngoba ngaleso sikhathi inkosi ilanga yayisekhona emhlabeni. Angaze ngayiqonda ukuthi lento yenzeka kanjani, ngoba wayefika hayi ngesibonakaliso. Njengomuntu okhule ngiphakathi kwezinkolo ezimbili, ubuKristu nobuNazaretha, ocwaningweni lwami ngathola ukuthi abantu abamnyama abazilutho ngenkolo abayilandelayo. Bathatha lokho nje abakufunzwe ngabamhlophe, kungakhathaleki ukuthi akuwakhi kangakanani umqondo. Kulabo ababonayo ukuthi kukhona ongaqondile la, bevele bephike ubukhona bayo yonke inkolo, baphike ngisho uNkulunkulu ukuthi ukhona, ngaphandle kokwenza a fair assessment kuleyo nto abayifundile. Baningi abantu abazifundisa ukuthi uNkulunkulu akekho, inkolo into engekho. Ngicabanga ukuthi the so-called African spiritualism isukela ekufundeni ngemizwa, ungaduli ngento oyifundayo. Inkolo yethu thina sizwe simnyama inomlando oqondile, okuseqinisweni uNkulunkulu ongumdali wezulu nomhlaba, ogama lakhe nguJehova, wehlela esizweni esimnyama khona lapha eAfrika. Manje ke usungakuphika kanjani ubukhona bomlando kaNkulunkulu ekhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe? Usuzothi leyo nto ayikho. Ngisho abaseGibhithe bayawazi umlando. Yikho upresident waseGibhithe wathi kumaJuda amhlophe, kuyaxaka ukuthi amaHebheru aphuma eGibhithe engabantu abamnyama kodwa asebuya esengabantu abamhlophe. Lokho kwasho ilokho upresident waseGibhithe. Kodwa amaHebheru aphuma lapha emnyama manje asebuya semhlophe kanjani? Abantu abafundile bakwazi lokho. Kungumlando oqondile ukuthi abantwana bakaJakobe ongama-Israyeli bakhishwa nguNkulunkulu onguJehova eGibhithe, okwathi besendleleni wabanika inkolo yakhe ngomprofeti wakhe uMose. That's a history. Here I'm not talking about belief. It's a history. Lenkolo kaJehova amaHebheru aphila ngaphansi kwayo kwaze kwazalwa uYeshua ongumesaya esizweni samaJuda. That is a history. Igama elithi Messiah lisho ukuthi umgcotshwa kaNkulunkulu. uYeshua wazalwa cishe ngo-6 AD, wabethelwa esiphambanweni ngo-33 AD. That's a history. It's not a belief.
abafundi baqala ukushuma abafundi bakaYeshua baqala ukushumayela ngevangeli likaYeshua onguMesaya besuka eJerusalem cishe ngo55 AD. uYeshua wahamba emhlabeni ngo33 AD. abafundi bakhe baphuma eJerusalem boshumayela ngevangeli likaYeshua cishe ngo55 AD. That is history. Lo mlando wesizwe samaHebheru abagcina sebebizwa ngokuthi ngabantu bagcina sebebizwa kuthiwa abantwana bakwaIsrael. Ngokomlando uYeshua akaze ahlangane nesizwe samaRoma. Kodwa cishe ngo55 AD uYeshua engasekho ngabafundi bakhe abahlangana nesizwe samaRoma sebehamba beshumayela besuka eJerusalem. AmaChristians akakwazi ukuthi amaRoma aze ahlangana namaJuda emva uYeshua engasekho sebesuka eJerusalem uyoshumayela. That thing is very clear encwadini yezenzo. Abafundi bakaYeshua abakaze babizwe ngabapostoli besahamba noYeshua. Yikho leli gama ungeke ulithole kuma-gospel amane omlando ngoYeshua. Awusozolithola ngoba lokhu abapostoli into yamuva. Sengake ngakuchaza ukuthi eminyakeni yo7000 AD amaKhazars aya kanjani eBhabhiloni eyofunda ngenkolo kaMose kumaJuda ayesehlala khona eBhabhiloni. Kade ngikuchaza. Ngachaza ukuthi inkosi yamaKhazars yakhetha iJudaism ngoba yayingafuni ukuzihlanganisa nezimpi ezaziphakathi kwamaKristu namaSulumane. That thing tells us ukuthi indaba yamaKhazars yama-Ashkenaz Jew intsha. Kubalekile ke ukuthi wazi ukuthi ngoYeshua noJesu sikhuluma ngabantu ababili abavela ezizweni ezimbili ezahlukene. But that people don't see that. Indodana kaMaria igama layo kwakunguYeshua onguMesaya. Kodwa okwathi leli gama enkolweni yamaRoma selishintshwa wabe sebizwa ngoJesus Christ. Igama elithi Christ ngesiHebheru lisho uMesaya. Enkolweni yakhe okuyinkolo kaMose uYeshua wayebizwa ngomprofeti. Kodwa enkolweni yobuKristu okuyinkolo yamaRoma uJesu kuthiwa indodana kaNkulunkulu. Kodwa yena uYeshua hayi uJesu wayezibiza ngokuthi uyisithunywa sikaJehova. Lezi zinto lokho ngiphinda ukuze zingene kini ekhanda lenu ningasho ukuthi aniyazi lento enilandelayo. Enkolweni kaMose ayikho imfundiso yokuthi uYeshua wafela izono ngendlela okuchazwa ngayo ngamaKristu nokuthi uYeshua uzobuya. Mina ngathatha isikhathi ukuthi emva kuba sengifunde inkolo yamaKristu ngilandele manje inkolo yeJudaism ukuthi bona bakholwane ngaze ngathola neBhayibheli labo. Kodwa enkolweni yobuKristu ukufela izono kaJesu kunomphumela wokuchitha umthetho kaNkulunkulu. Futhi isiprofeto sokubuya kwendodana yomuntu kuyinkolo ebuKristu. Yikho ke kubuzwe nje ukuthi uyakholwa yini ukuthi uJesu uzobuya? Because ukuthi uJesu uzobuya is no longer a prophecy, but is a faith. Uyakholwa ukuthi uJesu uzobuya? Wakholwa as prophet, ukuthi prophet uyafunda kuphela. Kodwa ukuthi uJesu uzobuya is no longer a prophet, but is faith.
Kufanele kubuze ukuthi uyakholwa yini ukuthi uJesu uzobuya. Uma ungakholwa kusho ukuthi awukholile. Njengomuntu womthetho nothethe amacala esikhathi eside, angikwazi ukwamukela inkulumo okucacela noma ubani ukuthi inamaqiniso afihliwe noma afihliwe ngayo. Kubalekile ke ukuthi uma inkulumo ixoxwa ihlangane, uma ingahlangani kufunwe ukuthi iphutha likuphi. There's a position. Ungumlando oqondile ukuthi uYeshua waba khona emhlabeni. We can't debate about that. Endodana kaMaria noJosepha esizweni samaJuda wazalwa cishe ngo-6 AD, wahamba emhlabeni ngo-33 AD. You don't have to believe that because it's history. Kodwa asinawo umlando wokuthi njengoba amaRoma namaJuda kwakuyizizwe ezizondanayo, uYeshua washintshwa nini ngubani ukuba abe nguJesu. You can never find that history. Nokuthi njengoba uYeshua wahamba emhlabeni eliJuda, kwenzeka kanjani ukuthi engasekho etholakale esenguJesu futhi esesenkolweni yamaRoma. Ngoba njengamanje amaKristu athi uJesu ungowabo, uyena wadala owasungula ubuKristu. But kanjani? Because uYeshua wayeselokuzeni wayesenkolweni yamaJuda futhi akakaze ezehlangane namaRoma wazohamba emhlabeni. They can't even think ukuthi lento esiyikholwayo is foolish. Ngisho abahlakaniphe kanjani, they never ask that question. Kodwa babona kubhaliwe ukuthi uYeshua waye engumJuda, waze wafa engumJuda. Bayakwazi ukuthi historically amaJuda namaRoma kwakuyizitha. They know it. But they never ask ukuthi lento ihlanganaphi. Kwenzeka kanjani ukuthi uYeshua bese eba uJesu? Kwenzeka kanjani ukuthi uYeshua efe engaphansi kwenkolo kaMose kodwa kuyatholakala kuthiwa usengumholi wamaRoma ngoba ubuKristu kuyinkolo yamaRoma. But they never ask that question. Uma sithi igama elithi Jesus liyi-translation kaYeshua, njengoba uYeshua wahamba emhlabeni ngo-33 AD engakaze ahlangane nenkolo yamaRoma, lashintshwa nini? Lishintshwa ngubani igama likaYeshua eseba nguJesus? How can that thing not be dead historically? Ukuthi ngosikhathi esithize umfundi othize noma umbishop othize wahamba washintsha igama likaYeshua walisa kuJesus, because it's not lokhu debatable ukuthi uJesu waye uYeshua engaphansi kwenkolo yamaJuda. Now where is the history esifundisayo ukuthi uYeshua washintsha kanjani waba nguJesu? How can that be? Isingabana history yaleyo. Uma amaRoma ake amemukela uYeshua, pho amaCreeds amaRoma ayichitha kanjani inkolo kaMose kuhlanganisa uJehova kanye naye uYeshua njengoba nje engekho kwiTestament elisha? Christians never asked that question. But since uYeshua igama lakhe uYeshua, washintsha kanjani manje na kwethi New Testament wayeseba uJesus? Uma waba uJesus, where is the history yokuthi wasuka lapha wenzeka kanjani wenze kufihlelwani lokho? Why do we not know anything about that? Kuyinto esobala nasezincwadini yezenzo ukuthi abafundi bakaYeshua baphuma eJerusalem beyoshumayela bengaphansi kwenkolo kaMose. Kanjalo nokuthi noYeshua wahamba emhlabeni
engaphansi kwenkolo kaMose. I mean, that thing is there even in the New Testament, mawufunda incwadi yezenzo. But people don't see it. Noma amaRoma aba ne-New Testament nalo lisakhiwe ngezincwadi zamaHebheru. Kodwa esezihlanikezelwe yiwo amaRoma. Ngoba amaJuda abe sekukudala anqotshwe. You see? But 25 kwasungula uKristu. Sekusungula uKristu, uConstantine wabanamaCrates achitha ubuJuda. Kodwa eminyakeni yo-600 kwakulapha kuqala khona ukwakhiwa kweNew Testament. Kusho ukuthi iNew Testament yakhiwa phezu kokuthi sikholelwane as amaJuda, as amaRoma. Yikho njena lo umbhali wayethi yonke into bayishintshela ukuthi ihambelane nenkolo yabo. Uma singathi akukho ubuqili ekubhalweni kweTestament elisha, pho amaRoma azishintshelana izincwadi ezazibhalwe ngabafundi okuyibona ababehamba noYeshua, ezibizwa ngokuthi the Gospel of the 12 Apostles, nale ethi the Gospel of the Nazarenes. Ungafika umuntu njengoba sihamba nje nobaba inyanga izulu sabe nobaba uThingo ngibhala incwadi ngayo bese kuqhamuka abantu kwenye indawo bevele beyishise leyo ncwadi bese kuthathwa le ncwadi yomuntu ongakazi aze ambone uShembe bese kuthiwa iyona eqondile kanjani. Christians never ask that question. It's right in front of them. Ngisho ngabe ngaba ngodokotela, they never ask that question. Kusobala ukuthi amaRoma azishisa lezi zincwadi ngoba kukhona okufihlwayo nokungafuneki sikwazi ngempilo kaYeshua. Yikho kwavezwa okuthiwa zabhalwa nguPaul kwayena ongazange ambone uYeshua. Ocwaningeni lwami inkinga yokuqala engaba nayo ukuthi ngathi uma ngifunda iBhayibheli ngathola ukuthi izimfundiso zeTestamente elisha ziyaphikisana nemfundiso nkolo yobuKristu. Ngisho zeTestamente ke ziyaphikisana nenkolo yobuKristu. INew Testament ikhuluma ngeSabatha. Kodwa all of a sudden mawusuthi uya esontweni uthola kukhulunywa ngesonto. Nowhere is written ukuthi bakuthatha khona. Begcina impela bephikisa into engekho nhlobo eBhayibhelini. iBhayibheli ikhuluma ngeSabatha. Lonke ngisho iNew Testament. Kodwa ngekashembe imfundiso nkolo elandela imithetho kaMose niyabo bonke abaprofeti nabapostoli bakaYeshua eseBhayibhelini. I can lokuza noma imuphi umuntu ngoba thina esifundiswa uShembe yonke into esiyenzayo from A to Z silandela into ebhalwe eBhayibhelini. From A to Z. Awusoze wayithola imfundiso yobuNazaretha ephambana nokubhalwe eBhayibhelini. Ngisho ingilosi ifika emiyasha njalo. Yathi uma uthatha iBhayibheli awusoze wayithola into eBhayibhelini ephambana nemfundiso uShembe. Ngoba all the time uShembe efundisa ubaba omkhulu wayephatha iBhayibheli. Ngiyafisa ukugcizelela umlando ngenqubo yokukholwa kwesizwe sikaJehova nokucacisa ukuthi ngumprofeti uIsaiah Shembe ukuthula kube kuye ofike wakuvuselela lapha eSouth Africa lokukholwa. That's a fact. Ukuthi ukukholwa lokhu kaMose kufike kwavuselelwa uShembe umprofeti kuphela in the whole of not Africa yonke indawo. Awusoze wathola umuntu olandele incwadi iBhayibheli ngokukholwa ngaphandle kaShembe umprofeti.
hayi labo shembe abakhona ngazinto. Inkolo kaJehova eyaziwa ngeMosaic faith yaqedwa inkolo yamaRoma namaKristu. Kwathi eminyakeni yo-7000 amaKhazars amukela lenkolo kaMose, kodwa eseyamukela kumaJuda abe esethunyelwa asathunyelwa eBhabhiloni. Yes, ama-Ashkenaz Jews lenkolo lena bayimukela kumaJuda kodwa ayeseBhabhiloni, yikho yagcina sikuTalmud sikuthiwa iJudaism. Kodwa amaKristu akakwazi. Lenkolo yamaJuda amhlophe yabe okokuqala ibizwa ngeTalmudism, yabuye yashintshwa kwathiwa iJudaism, kodwa yona yakhelwe kwisisekelo senkolo kaMose okuyi-Mosaic faith. That's a fact. iJudaism yakhelwe phezu kwenkolo kaMose, hayi phezu kweChristianity. Umbuzo-ke uthi njengomNazaretha kumele ngilandele okusho iBhayibheli noma kumele ngilandele imfundiso nkolo yamaKristu eyakhelwe phezu kwemfundiso yamaRoma kodwa echitha inkolo eseBhayibhelini noma inkolo kaMose? ezeNazaretha kufanele ngilandele ubuKristu kanjani ngikubona ukuthi kuphambene neBhayibheli? How can I do that? Ngoba nanti iBhayibheli namaKristu athi siphethe iBhayibheli kodwa they don't follow what is in the Bible. They've got their own. Nami-ke kufanele ngibe isiphuphu kanjalo ngilandele leyo nto. Akugcini lapho, nakulo iTestament elisha ngithole imfundiso nkolo okuthiwa ngekaPawulu, kodwa ephikisa umthetho kaMose ogcwaliswe nguYeshua. Even kwiNew Testament kunezinto okuthiwa zasho uPawulu eyiphikisa uYeshua. Manje uma uthi ufuna iqiniso lomlando kodwa lingavezwa eBhayibhelini, kuphoqa ukuba ufune ezinye izincwadi ezizohlanganisa lamaqiniso. Akakho umbhalo owacacisa lomlando wobuKristu njengoDr. Kotze naye ongumKristu lapho ethi abezizwe babemfuna umsindisi kodwa hayi oliJuda ngoba babewenyanya amaJuda, babe sebezakhela umsindisi wabo okwasamgqiki. So uDr. Kotze uchaze kahle ukuthi umsindisi wamaRoma noma wabezizwe wakhiwa ureplacer lo wamaJuda okuYeshua. It's clear ukuthi wakhiwa, hayi ukuthi uYeshua noJesu i-translation. No, these are two people bezizwe ezahlukene. Le ncazelo kaDr. Kotze iqeda konke ukuqagela kokuthi kwenzeka kanjani ukuthi uYeshua egcine enkolweni yamaRoma esenguJesus yize esaphila engakaze ahlangane namaRoma. So le ncazelo kaKotze ichaza into kahle yonke, akakho okwazi ukuyiphikisa. NgokwamaRoma uJesu unguNkulunkulu wamaKristu obuye echazwe ngokuthi unguNkulunkulu ozitho zintathu. Kodwa ngokwenkolo kaJehova uYeshua ngumprofeti wokugcina enkolweni kaMose okuyinkolo yesizwe sakwa-Israyeli esimuTestament elidala. Igama elithi Jesus lisuselwa enkolweni yesizwe samaRoma okuNkulunkulu wabezizwe okuthiwa ngokubethelwa kwakhe kwaqedwa umthetho kaJehova. Cishe ngonyaka odlule uhulumeni wakwa-Israyeli washaya umthetho ochitha uJesu nenkolo yobuKristu ezweni labo.
ngoba nabakazayelo abanye abafundi lo mthetho wawadida kakhulu amaKristu ngoba abecabanga ukuthi iChristianity neJudaism inkolo eyodwa ekhonza uJesu. Kodwa inkinga yamaKristu amaningi ukuthi akafundi, akawazi umlando wenkolo yabo. Njengoba sesichazile, iJudaism yakhelwa phezu kwenkolo ehamba ngokomthetho kaMose, iTorah, le eyachithwa inkolo kaConstantine okungubuKristu. Yikho kwiJudaism begcina iSabatha kanye nayo yonke imithetho kaJehova etholakala kwiTorah. AmaJuda amhlophe akasibo abalandeli bakaJesu lo ongumGreki, kodwa balandela uYeshua osenkolweni kaMose, ongumJuda noyindodana kaNkulunkulu. Ngisho eBhayibhelini labo bakhuluma ngoYeshua. That is the problem. Ukuthi amaKristu akazi ukuthi amaJuda akalandeli uJesu, kodwa alandela uYeshua. Akayilandeli inkolo yobuKristu, kodwa alandela inkolo yobuJuda. Ngoba bathi mangabe amaRoma sewanqobile amaJuda amnyama, kwase kufika amaJuda amhlophe ivusa leyo nkolo. Kwase kuthi ngoba bangabamhlophe bangabahlukumeza bona. Kodwa bathatha inkolo yethu. Bathatha inkolo yethu. Le nkolo epractice amaJuda amhlophe inkolo yethu izo sebethi ibona amaHebrew, abawona amaHebrew. Bahlala. Abawona amaHebrew. Ithina amaHebrew, kodwa inkolo abayilandela abalandela inkolo yethu. Njengoba sesichazile kukhona uMesaya wangempela noMesaya mbumbulu. Uma uYeshua noJesu kungabantu abahlukene ngobuzwe nangayo yonke into, kusobala ukuthi phakathi kwabo kukhona onguMesaya mbumbulu. It's clear. Ukhona uMesaya ombumbulu wakhiwayo. AmaJuda amhlophe ayazi ukuthi uJesus uvela enkolweni yamaRoma eyachitha inkolo kaJehova, bona abangaphansi kwayo. Kukhona incwadi ebhalwe ngamaJuda ethi The Nazarenes, ichaza kahle leyo. Manje abangabalandeli benkolo eyachithwayo bangahlanganisa kanjani nenkolo eqeda inkolo yabo? Uma amaJuda, iJudaism yakhelwe phezu kwenkolo yamaHebrew eyachithwa ngamaKristu, manje bona sebezowalandela kanjani amaKristu? Abalandeli kwiJudaism ayikho lento leyo ukuthi uJesu uNkulunkulu waqeda umthetho wabethela kwasekuphela umthetho kaNkulunkulu. Ayikho lemfundiso ukuthi sikholwa ukuthi uJesu uzobuya and all that. No. iJudaism isekhona namanje, ayikho lento. Ngoba ayikazi bebi inkolo yamaKristu, kodwa which is sugar coated by inkolo yethu. Yikho nami ngiba nenkinga yokwamukela le nkolo kaConstantine. Njengoba sesichazile, mina ngihluphile ngokufaninga konke ngalezi zinkolo okungubuKristu, iJudaism nobuNazaretha. Noma ngingagxilanga ocwaningweni lwami ngeIslam, kodwa ngiyasazi isisekelo senkolo yabo okungukukhonza uJehova yedwa, nokuthi uMuhammad ngumprofeti kaJehova.
ngakho-ke iJudaism, i-Islam namaNazaretha bakholwa uNkulunkulu oyedwa onguJehova. Kodwa enkolweni yobuKristu kuthiwa uJesu nguNkulunkulu, kubuye kukhulunywe ngoNkulunkulu omthathu emunye. Kodwa ngalo Jesu abasho yena uYeshua, lo ongumJuda nozalwa nguMaria noyindodana kaNkulunkulu, basho isithixo samaroho. Kusukela ku-2:25 kuqala isikhathi sokwahlulela lapho uJehova okuseqinisweni lapho uJehova ezocacisa khona ukuthi kanti okuseqinisweni ikuphi ukukholwa okwamukelekile ezulwini. Sikuleso sikhathi manje kule nkulumo engizoveza izimfundiso zikaYeshua ngoba cishe sonke nguyena esimamukelayo. Mhla uJehova elethe inkolo yakhe emhlabeni, umthetho wokuqala nobaluleke kunayo yonke ngothi ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Kuzocaca-ke ukuthi kanti onkulunkulu bangaki nokuthi uma uJesu naye enguNkulunkulu engumsindisi akasichazelanga ngani lokho uJehova. Kanti uNkulunkulu uyakhuluma yini abuye asiphikise. Ngoba kubhale yena uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu munye uyena uJehova kuphela. Manje manje uJesu sewuNkulunkulu okusho ukuthi uNkulunkulu uyayiphikisa. uMathewu 5:17-19 uYeshua uthi umthetho kaNkulunkulu umi ngunaphakade. Uma kukhona ongawugcini futhi abuye afundise abantu ukuthi bangawugcini, angeke angenise. Kodwa lowo mthetho kaJehova ogcinayo abuye afundise abantu ukuthi abawugcine nguyena oyobona umbuso wezulu. Kusho uJesu ukuthi umuntu uma engawugcini umthetho kaNkulunkulu ngeke engene ezulwini. Umuntu ongena ezulwini ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Akusho mina, kusho uJesu. uMathewu 7:21-23 uYeshua uthi noma ungahlale umbiza, kodwa uma ungawugcini umthetho kaNkulunkulu njengoba sawunikwa nguMose, ngeke ubone umbuso wezulu. Uthi-ke uYeshua ekufeni kwakho kothi usumkhumbuza ukuthi wawuprofetha ngegama lakhe, wenza imisebenzi emikhulu ngegama lakhe. Kodwa uma ubungawugcini umthetho kaJehova, uyokuxosha athi suka kuye menzi obubi, akakwazi. Kusho uJesu. Ngoba thina ekukholweni kwethu silandela into ebhalwe eBhayibhelini. Amen. uJohn 17:3 uYeshua uthi ukuphila okuphakade lokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Amen. Kusho uJesu ukuthi kufanele sazi othunywe uNkulunkulu okunguJesu. Kusho uJesu lo. Uverse 8 uYeshua uthi ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona bawemukela, bazi isibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma. Kusho uJesu. Ivangeli kaYeshua lisafana nelikaMose, nelikaMohammed, nelikaShem, ukuthi umprofeti uyisithunywa sikaJehova. Bonke labantu ibona abasho hayi ukuthi kusho thina. Abanye bathi akekho uNkulunkulu, abanye bathi abekho uNkulunkulu. Sizobona-ke ukuthi lo uNkulunkulu okuthiwa akekho akazi ukuvela yini, nokuthi ekuzivezeni kwakhe kuzoba mnandi.
ngoba kunevangeli manje lithi uNkulunkulu akekho elithi hayi asiye emadlozini asiye ku-African spirituality. Ngenyanga edlule kwakunomcimbi omkhulu wosaziwayo eLos Angeles. Kulo mcimbi kwase kuba nomncintiswano ukuthi ngobani abakholwa kuNkulunkulu. Umphumela wathi 0. Kwabe sekuhlekwa kakhulu. Umphathi wohlela wathi lapha eLos Angeles thina asikholwa kuNkulunkulu. Kusho lokho kuhleka. Thina sikholwa kuNkulunkulu. Ngakubona bekusho. Kodwa kwathi ungakapheli no 24 hours iLos Angeles yabe isisha. Namanje isasha. Namanje kuseni kade ngibona. Manje sekushisa inyoni. Inyoni lezi endizayo. Abasazi ukuthi bazokwenza njani. Okuyisimanga ukuthi sekunezinyoni ezitholakala kuyizona ezishisayo. Imizi eko 30,000 ebiza ko $90 million ishila. Isitimela namabhanoyi kuyasha. Sebakha amabhanoyi angangamabhasi etishumile kodwa awucini. Ngizoke ngibone ukuthi ubani omkhulu ubona noNkulunkulu. Okuxakayo ukuthi sekunemiyalezo ethi pray for Los Angeles. Ungafike uhlekise ngoNkulunkulu kuthi uma esephendula bese kuthiwa asikuthandazisi kanjani. Sikuthandaze kubani? Ngoba abakufihlanga sizwile bekhosha ukuthi bona bakholwa uNkulunkulu. Manje sebethi asibathandaze kanjani. Bazobhubha abakaboni lutho. Abakaboni lutho. Futhi uNkulunkulu wathi izwe ngeke salibhubhisa manje uzobhubhisa ngomlilo. Kodwa abazukusha bona kuzosha yonke into abanayo behlala benganalutho. Abazokuthola ngisho ukudla abazokuthola lutho because bayisa. Uyabona umuntu uma eseyisa uNkulunkulu usuke ungayithini indaba yakhe. Angamsebenzi mina naye mina happy because ade ngikhala ukuthi kodwa uNkulunkulu unesineke kangakanani ukuthi kuqhamuka abantu beneyise bazobona kanjani ukuthi ukhona uNkulunkulu. Manje sebesitshela ukuthi asikholwe ku spiritualism, sikholwe kumadlozi, sikholwe kuyo yonke imimoya esingayazi lena. Thina sizilima la emakhanda. Iyangijabulisa lento eyenzeka eLos Angeles because many people in this world have mocked God, saying he does not exist. They were busy learning about African spiritualism and other gods, which you, our God Jehovah, have never taught us about. We reject any other gods except God Jehovah, Amen. The God of our ancestors. Amen. Now the world will know in brief that man cannot mock God and walk free. What is coming for all nations is too ghastly to contemplate. I-America izoba iGomora yesibili. Ingcono iGomora ngoba abantu bashiswa bafa. Kodwa i-America uNkulunkulu uzohlekisa ngayo emhlabeni wonke. Lesi sizwe asizukufa kangako kodwa sizohlupheka ngendlela eyisimanga. Sibe inhlekisa emhlabeni wonke. Konke lokhu kuhlukumenza abakwenza ezizweni zonke manje kuzoba kubo. Mina lokhu kwathi inhlo ngilalela umyalezo kaJehova njengoba usuke wedluliswa kithi nguSister Selishile. Ngiyazi ukuthi yonke lento uNkulunkulu oseyikhulumile ngoCelestial izokwenzeka. Uyobe uNkulunkulu akho.
uNkulunkulu uhlanipheka uvele wavumela isilimo esifana noMcDonald ukuba siphathe iMelika bazosibulala kusuke i-civil war ongakazi uyibona inkathi bebhizi ne-civil war iRussia nelokhuza ne-China ne-Korea no-Iran bazoyihlasela iphele indaba yabo. It's going to happen ngoba uNkulunkulu usengakithi manje. uNkulunkulu kaJacob usengakithi. Bonke laba babethi lo uNkulunkulu akasixoleli ngani ngoba wasilokhuze wasiqalekisa uDeuteronomy 28 njengamanje la uNkulunkulu siyasilwela. Kodwa akuzugcina lapho bonke abaprofeti bamanga namabandla athwele isikhathi sabo sesiphelile. Usefikile nje. Amen. Bonke laba bantu abathi uNkulunkulu akekho abathi asibuyele ukukhonza isithixo namadlozi. Lesi isikhathi sikaJehova. Sizoke siboneke labo uNkulunkulu okuhlala kuthiwa asibuyele kubo. Sibhekana noJehova. Anazi ukuthi kwenzekani lapho kuTikTok abantu bethi asiye ukukhonza uNkulunkulu sikhonze isithixo sakhe. Amanazaretha kaNkulunkulu akanamathele encwadini esiyinikwe ingilosi okungamaHubo 22:3-5 lapho ukuthi kepha wena ungongcwele uhlezi ezibongweni zika-Israyeli obaba bethu babekwethemba wena wabakhulula bakhala kuwe bakhululwa ngokwethemba wena abaze bajaba. Amen. Nathi ke lo uNkulunkulu wokhokho bethu uzosindisa kulezi zibucongo uJehova ozozehlisela labo abamholodelayo. Inkosi busisiwe.